UThukuthele uyavepha wesilisa kwaNongoma, umntwana uBongani Zulu oneminyaka 57, othi uxoshwe yinduna yakhe emsebenzini imsola ngokuthi uthakathuza kwabo washona. UZulu ubengomunye wabasebenzi abaphusha izinqola ezisithuthela abantu impahla uma beqeda ukuthenga iSpar kwaNongoma. Uthe ubesebenzela iSpar waxoshwa yinduna yakhona emva kokumsola ngokuthakathuza kwabo ophathwe izinyawo washona. UZulu usevule icala lokwehliswa isithunzi ngokusolwa ngokuthakatha induna yakhe ayibize ngomsimango. Uthe ize yamxosha nasemsebenzini imnuka ngokuthakatha. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uColonel Robert Netitunda uqinisekisile ukuthi uZulu uvule icala ngemva kokusolwa ngokubulala umuntu ngomuthi. Uthe amaphoyisa kwaNongoma ayaphenya ngalokho. UZulu uchaza umsimango wathi uyinduna yaseSpar aphinda abe induna yenkosi endaweni. Uveze ukuthi isono sakhe kube ukungaphumeleli ukuya emngcwabeni kazakwabo ophathwe izinyawo wagcina keshonile. Ngaphambi kosuku lomngcwabo uthe kwaba nomhlangano lapho-ke kwaqoqwa khona umnikelo wo-R50. Kwabe sekuthiwa-ke abaphakamisa izandla noma-ke abangazophumelela ukuya emngcwabeni. Mina-ke ngibe ngomunye wabantu abaphakamisa isandla. Ngathi ngeke ngiphumelele ukuya emngcwabeni ngoba-ke ngiyagula, ngizobe-ke ngicathile, kusho-ke uZulu. Inkinga uthe-ke iqale sebuyela emsebenzini emva komngcwabo emasontweni amabili adlule. UMsimango uvele wangibuza ukuthi kungani ngingayanga emngcwabeni kazakwethu. Ngimtshelile ukuthi-ke ngasho nje ukuthi kungani ngeke ngiye. Uvele wathi-ke angihambe emsebenzini ngoba-ke ngiyathinteka ekufeni kamufi, usho kanje uZulu. Uthe-ke simphathe kabi isenzo sikaMsimango, wathi ufuna achazelwe izwe ukuthi uzwe ngubani ukuthi yena noma-ke uyena othakatha umufi washona. Uthe okunye-ke ukuthi umufi ube yisoka lendodakazi kaMsimango, manje akazi noma-ke ubhodlela kuyena ngoba-ke ephethwe kabuhlungu ukushona kwesoka lendodakazi yakhe. Uthe uzomjabulisa ukuthi uMsimango ageze igama lakhe ngemva komhlambalaza phambi kwabanye ozakwabo ngokumbheqa-ke ngobende ekubeni inyama noma-ke engayithanga mbibi. Kuthiwa kuMsimango akafunanga ukuphendula ngesinqumo sakhe sokuxosha uZulu emsebenzini. Kunalokho uthe-ke akekho umuntu ongamazi uZulu ukuthi ungumuntu onjani endaweni. Uqhube wathi ngisho-ke kungabuzwa abanye abasemsebenzini bangamchaza ukuthi-ke ungumuntu onjani. Uphethe ngokuthi bese-ke beke belikhuluma udaba naye efike emsebenzini waze-ke waxolisa uZulu, kodwa uyaxake ukuthi ungane esemvulela icala. Uthe uma nenkinga-ke akazikhulumele nabaphathi besitolo, yena-ke akasangeni-ke kulolu daba akuselona kolwakhe.